Well, good morning to all of you, and greetings from Living Hope Baptist Church, as well as greetings in the name of Lord Jesus Christ. Ngiyanibingelela nonke ekuseni egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiletha isibingelelo esisuka e-Living Hope, nginibingelela ngalo igama lenkosi yethu ephila uJesu Kristu. The topic for this morning is that of antinomianism. Isihloko sanamhlanje ileso sikhuluma nge-antinomianism noma esizokubiza ngesiZulu ngokuthi abaphiki imithetho. Antinomianism is the belief that Christians are under no obligation to keep some moral commandments. Ukuphika imithetho ke kuyinkolelo thizeni esho ukuthi abantu mase beyamaKristu abafanele ukuthi bagcine umthetho lo esiwubiza ukuthi umthetho wokuziphatha. Now, those who believe in some version of antinomianism will often affirm that we all believe that salvation is by grace through faith alone. Abantu abaningi ke abakholwa kulento yokuphika umthetho bazovuma iqiniso lokuthi umuntu usindiswa ngomusa, esindiswa futhi ngokukholwa nje kuphela. They will agree that works have no part in our salvation. But then they say works also have no place in Christian living. Bazovuma ukuthi imisebenzi ayenzi lutho ekutheni sisindise, kodwa futhi bazogcina sebethi ke imisebenzi leyo futhi ayidingeki ukuthi ibonakale uma sesingamakholwa. It sounds good at first, but then it sounds really, really bad at the end. Izwakala imnandi uma uyizwa usaqala, kodwa uma usuyibona ekugcineni uyabona ngathi ayihambi kahle. Antinomianism means against law. Ukuphika umthetho kusho ukuthi ke uphikisana nje nomthetho. Or maybe it's better to say it's the belief saying we don't need to live according to any commandments. Singayibeka nje ngendlela engcono sithi ukukholelwa ukuthi asidingi ukuthi sibe nemiyalo esitshela ukuthi senzeni. Now, although it's true that no amount of law keeping can save us, it is also true that the grace that saves us is the grace that helps us obey. Kuyiqiniso ukuthi lo musa osisindisayo usenza ukuthi sibe ngamaKristu, kusawuwo futhi lowo musa osenza ukuthi sikwazi ukulalela nokuthobela uNkulunkulu. Christians obey God. AmaKristu ayamthobela uNkulunkulu. Antinomians, however, argue that Christians have no need for any commandments. Abaphika imithetho ke bathi abantu abadingi ukuthi noma amaKristu awadingi ukuthi abe nomyalo. So, what is our Heavenly Father's will for Christians regarding commandments? Uthini ke intando kaNkulunkulu wethu osezulwini mayelana nemiyalo yakhe? Today, we'll see what God's Word says about Christians and commandments. Namhlanje sizobona ukuthi uNkulunkulu uthini kumaKristu mayelana nomthetho noma imiyalo. Now, what I want to do today is focus on the obvious, clear verses in Scripture regarding Christians and the law. Into engifuna ukuthi siyenze namhlanje ukuthi sibheke lamavesi acace nje bha mayelana noKristu kanye nomthetho. So, we're going to go through many, many verses this morning, and then we'll make some conclusions as we go along. Sizobheka amavesi nje athanda ukuba maningana, kodwa ekugcineni sizoba naso-ke isisombululo esizophuma naso. The first set of verses we find in the Gospel of John. Amavesi okuqala azotholakala kwivangeli ngokukaJohane. Let's read John 14, verse 15. Sofunda uJohane 14 verse 15 wakhona. You can Uverse 14 15, uverse 15 ufundeka kanje: "Uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami." That's simple, isn't it? Ilula leyo. A few verses later, in verse 21, we read the following. Amavesi alandelayo, uma ufunda uverse 21 uzothola lamazwi athi: "Onemiyalo yami ayigcine nguyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa ngubaba, nami ngiyakumthanda ngizibonakalise kuye." Christians love God, therefore, Christians keep God's commandments. It's that simple. AmaKristu athanda uNkulunkulu, kanjalo amaKristu ayawugcina umthetho kaNkulunkulu. Into elula nje. Now, the epistle of 1 John makes it even more clear. Uma sifunda incwadi ebhalwe nguJohane futhi yenza ukuthi kube ngcono ukuthi siyibone futhi lento. Johnny. Johane. Johan. Johann. That's Afrikaans, Johan. That's true. 1 John chapter 2, KaJohane oqala isahluko sesibili. 1 John chapter 2, verse 4. Uma ufunda nje ivesi lesine lakhona lifundeka kanje. Lithi lowo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe ungumqambi manga. Iqiniso alikho kuye. When somebody comes to you and says we do not need to keep God's commandments, don't believe him. Uma umuntu efika kuwe ethi asidingi ukuthi sigcine imiyalo kaNkulunkulu, ungalingi umkhono. He is a liar, he doesn't have the truth. Unamanga and akanalo iqiniso kuye. Antinomianism is not Christian. Ukuphika umthetho akuwona ubuKristu. Now, antinomianism is mentioned in the Bible. Ibaliwe-ke indaba yabantu abathanda umthetho eBhayibhelini. Look at 1 John chapter 3, verse 4. Buka wona-ke uJohane wokuqala uchapter 3 uverse 4 wakhona. Uthi bonke abenza isono bayeqa nomthetho ngokuba isono singukweqa umthetho. These are people who are without law. Abantu laba abangenamthetho They are against laws on how to live. Baphikisana nomthetho ukuthi kuphilwa kanjani. So to read this verse with a modern term, it would go like this. Mangase sifundele ivesi ngendlela engcono yanamhlanje ingafundeka kanje. Everyone who makes a practice of sinning also practices antinomianism. Singasho sithi umuntu owenza ukuthi isono lokho esiqhubeza umuntu lowo ongumphiki mthetho. Sin is antinomianism. Isono singukuphika umthetho. Lawlessness is the biblical word. Ukuphika umthetho lona gama silitholayo. And think about it. Antinomianism has never yet produced holiness. Cabanga nje futhi ukuphika umthetho akukaze kwenza ukuthi umuntu abe ngcwele. It's promoted a weird sense of freedom, but not holiness. Ilokho nje yenza ukuthi abantu bayibone ngathi bakhululekile ngendlela eyeqile kodwa yenza ukuthi abantu babe ngcwele. Instead, antinomianism encourages sinning. Kunalokho nje ukuphika umthetho kwenza ukuthi abantu balokho beqhubeka nesono. In 1 John 3, verse 8, it says that whoever makes a practice of sinning is of the devil. Ku-First John again masifunda ku-chapter number 3 verse 8 uthi owenza isono ungokaSathane ngoba uSathane uyona kwasekuqaleni. And verse 9, no one born of God makes a practice of sinning. Ku-verse this is chapter 9, same one. Chapter 3. Yes. Ku-chapter 3 uverse 11 wakhona uthi Verse 9. Verse 9. Oh. Lo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanakona ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. If you as a Christian think you can live without any law, then you are sinning. Uma uthi wena njengomKristu ucabanga ungaphila ngaphandle komthetho wenza isono. But for those who are born of God, we are forced to obey, and continuing sin is not okay. Thina-ke sesikholwa uNkulunkulu uyasiqhuba ukuthi singabe sasenza isono. And ukweqa umthetho akukho right. Even the answers to your prayers are determined by your view of commandments. Imithandazo oyithandazayo nokuphendula kwayo nakho futhi kubonakala ngayo imiyalo. Look at 1 John 3, verse 22 to 24. Yena uJohane futhi wesithathu verse 23 no 24 wakhona. Uthi yilo myalo wakhe ukuba sikholwe egameni lendodana yakhe uJesu Kristu sithandane njengokuba asinika umyalo. Ogcina imiyalo yakhe uhlala kuye naye uqobo uhlala kuye. Siyazi ngalokho ukuthi uhlala kithi ngaye umoya asinikele yena. God only answers the prayers of obedient Christians. uNkulunkulu uphendula kuphela imithandazo yamaKristu alalelayo nathobela umthetho wakhe. You could say that the glue that keeps Christians in fellowship with God is obedience. Ungasho ukuthi into ehlanganisa umKristu noNkulunkulu ukuthi umKristu amthobele uNkulunkulu. So obedience doesn't save us, that's true, but obedience is part of Christian fellowship. Iqiniso nje ukuthi ukuthobela uNkulunkulu kuhambisana nawo ukukhonza njengomKristu. And so we can make our first affirmation regarding Christians and God's law. Singenza nje into yokuqala esingaqiniseka ngayo mayelana nomKristu nomthetho. We affirm that Christians have a higher view of God's law, not a lower view of God's law. Siyaqinisekisa futhi siyakholwa ukuthi umKristu ubona umthetho kaNkulunkulu uyinto enkulu, hayi nje into nje. We uplift God's law, we don't reject it. Siyawuphakamisa umthetho kaNkulunkulu, asiwulahleki ngaphandle. When we got saved, we obeyed the command to believe in the Son of God. Ngenkathi sisindiswa salandela umyalo ukuthi asikholwe indodana kaNkulunkulu. Now, being saved, we obey the commandment to love one another as Christ loved us. Njengoba manje sisindisiwe sesilandela umyalo ukuthi sithandane njengoba uKristu asithanda. That was our first affirmation of the Christian and God's law. Ilona qiniso lokuqala lelo singasho ukuthi siyakholwa mayelana nomthetho nomKristu. Now, thankfully, not all antinomians reject obedience altogether. Okumnandi ukuthi akusibo bonke abantu abaphika umthetho abaphika ukuthi kumele siwulandele imiyalo. Some antinomians say we must obey God, we only obey from the heart, so we don't need commandments. Abanye-ke bathi vele kufanele ukuthi siwulandele umyalo kodwa siwulandele enhliziyweni, akudingi ukuthi kuze kube into ebonakala ngaphandle. They are still strongly opposed to the law because they say we obey from the heart, not from the law. Impela-ke basaphikisana nawo umthetho ngoba bathi siwulandela ngenhliziyo nje kuphela kodwa silandeli lokho okubhaliwe. And in some ways they are right. Baqinisile ngendlela ethile. But in many ways their view still doesn't produce holiness. Ngendlela ey'ningi indlela ababuka ngayo le ndaba ayiyenzi ukuthi abantu babe ngcwele. So a question we need to answer from Scripture is, since we obey God from the heart, do we still need commandments? Umbuzo ekumele siyiphendule wona ukuthi masibheka iy'ncwadi ey'ngcwele kufanele yini ukuthi silandele imithetho noma imiyalelo kaNkulunkulu. Turn to the book of Hebrews. Masiye encwadini nje yamaHebheru. Hebrews chapter 8. AbaHebheru isahluko sesishiyagalombili. In Hebrews chapter 8, the author reminds us of the superior nature of the new covenant. Umbhali-ke wamaHebheru usivezela ukuthi isivumelwano esisha sikhulu kangakanani uma siqhathanisa nesidala. And he reminds us that the prophets said the following to all the new covenant people. Uyasikhumbuza ukuthi umprofethi wathini mayelana nesivumelwano esisha kubantu bonke nesivumelwano. Hebrews 8 verse 10. AbaseHebheru chapter kumaHebheru chapter 8 verse number 10. Thi ngokuba yilesi sivumelwano engiyakusenza nendlu kaIsrayeli emva kwalezo zinsuku, isho iNkosi. Ngiyakufaka imithetho yami engqondweni yabo, ngiyilobe ezinhliziyweni zabo, ngibe nguNkulunkulu wabo, bona babe ngabantu bami. It is true that salvation makes us obey from the heart. Kuyiqiniso ukuthi insindiso isenza ukuthi sithobele uNkulunkulu ezinhliziyweni zethu. But that's only because the law is now on our hearts. Kodwa lokhu kwenza lokho ukuthi umthetho kaNkulunkulu ususey'nhliziyweni zethu nje. We as Christians have two laws. Thina njengamaKristu sinemithetho emibili. We have the law written in Scripture. Kunomthetho obhaliwe ezwini lenkosi. And we have the law written on our hearts. Khona futhi obhaliwe ey'nhliziyweni zethu. And it's the same law. Umthetho munye. Two copies of the same law for every Christian. Kufana nokuthi iphindiwe lento yabhalwa phansi yaseyashiwe nasenhliziyweni yomuntu. You see the same in Hebrews chapter 10 verse 16. Yena futhi amaHebheru chapter number 10 uma ufunda indimana ka-16 ithi yilesi sivumelwano engizakusenza nabo emva kwalezo zinsuku isho inkosi ngiyakufaka imithetho yami ezinhliziyweni zabo ngiyilobe ezingqondweni zabo. The reason we obey from the heart is because God has put his commandments on our hearts. Isizathu esenza ukuthi silandele uNkulunkulu ngey'nhliziyo zethu ngoba uNkulunkulu vele uyifakile imithetho yakhe ey'nhliziyweni zethu. Obedience from the heart doesn't deny the need for commandments, instead it affirms the need for a commandment. Ukulandela uNkulunkulu ngenhliziyo akusho ukuthi awusadingi ukuthi ube nomyalo, kodwa into ekutshelayo ukuthi vele uyadinga ukuthi ube nayo imiyalo. A law that sits much deeper than merely the pages of Scripture. Imiyalo nemithetho ehlala endaweni ejulile, hhayi nje kuphela kulokhu esikubonayo kubhaliwe. So here's our second affirmation regarding Christians and God's law. Nakhu kwesibili okunye singasho ukuthi siyakholwa mayelana namaKristu nobudlelwano abanabo nomthetho kaNkulunkulu. Christians have an intimate knowledge of God's law. AmaKristu anokwazi okuyinjula nokuthandekayo enhliziyweni zabo ngomthetho kaNkulunkulu. Not a distant resistance. Abayibuki nje kuyinto ekude le edinga ukulahlelwa noma ikhahlelwe ngaphandle. We don't push the law away, we invite it into our very souls. Asiwukhahleli umthetho siwubuke siwulahlele kude kodwa siyawudonsa siwubuke siwubuse sifuna ube seduze nathi. Now this brings us to another important issue. Le nto siletha okunye okubaluleke kakhulu. It's the matter of what law should Christians keep. Umbuzo-ke uthi imuphi umthetho umKristu kumele awugcine? It is true that Christians don't need to keep the law of Moses and all its particulars. Kuyiqiniso ukuthi umKristu akaphoqelekile ukuthi agcine umthetho kaMose. None of us sacrificed a sheep this week, did we? Akekho umuntu oke wahlaba imvu namhlanje la esontweni, angithi? Remember, even in Acts 15, the apostles, the actual apostles said that Gentile converts don't need to keep the law of Moses. Uma ukhumbula nje kuZenzo chapter number 15, abapostoli bavuma ukuthi abantu abasuka ngaphandle abangasiwo amaJuda abaphoqelekile ukuthi bagcine imithetho yaka-Israyeli. And this is why some people would say we're antinomian. Yiyo-ke into eyenza ukuthi abantu bagcine sebethi hhayi-ke mina-ke ngiyawuphika-ke umthetho nje. We're against the law of Moses, they say. Umthetho kaMoses nje asiwungeni indaba yakhe. But even though we definitely have no participation in the law and covenant of Moses, Noma kuyiqiniso ukuthi ayikho ingxenye esiyithathayo thina kumthetho kaMose, we still don't turn against the law of Moses. Kodwa futhi asiwuzondi futhi asiwukhahleli umthetho kaMose. Turn to Matthew chapter 5 to see how Jesus spoke about Moses' law. UMateyu chapter number 5 uzobona ukuthi uthini uJesu mayelana nomthetho kaMose. Now remember, Jesus is the one who gave the law to Moses on Mount Sinai. Khumbula ukuthi uJesu uyena owanikeza uMose lo mthetho entabeni yaseSinayi. Jesus is the superior lawgiver to Moses. UJesu uyena ongomkhulu nowanikeza uMose lo mthetho. And 1,400 years after Moses, Eminyakeni e-1004 emva kwaMoses, Jesus, Moses' lawgiver, came to earth and explained to us Moses' law. Yena lo onikeza uMose lo mthetho entabeni yaseSinayi wehla wazositshela ukuthi wayithini kulo mthetho. And listen to what he says in Matthew 5, verse 17 to 20. Zizweleke na ukuthi uthini kuMateyu chapter number 5 verse 17 kuya ku-20. Uthi ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofethi, angizange ukuchitha ngize ukugcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kudlule izulu nomhlaba akusoze kwadlula gamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho-ke oweqa owodwa wale miyalo omncinyane afundise abantu kanjalo uyakuthiwa omncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Ngoba ngithi kini, uma ukulunga kwenu kungadluli kwababhali nabaFarisi, anisoze nangena embusweni wezulu. I have not come to abolish the law, but to fulfill it. Angizange ukuzochitha umthetho nabaprofethi kodwa ngize ukuzogcwalisa. Jesus didn't turn against the law of Moses. Instead, he said, "We're going to fulfill the law of Moses." UJesu akashongo ukuthi hayi umthetho kaMose sesiwukhahlela ngaphandle kodwa wathi sizogcwalisa wona umthetho kaMose. You see, even though the law of Moses was a temporary and very specific law for a very specific people, Noma umthetho kaMose owakade kuwumthetho ozodlula unikezwe abantu abathile for isikhathi esithile, there is still something in the law of Moses that points us to the timeless law of God. Ikhona into ekhona kulowa mthetho kaMose elokhu isikhombe njalo emthethweni ongasoze waphela. Just look at the rest of Matthew 5. Buka nje uMateyu chapter number 5 wonke. A large part of the Sermon on the Mount is preaching from the Ten Commandments. Ingxenye enkulu nje yalesa sahluko ilokhu ikhulume ngayo imithetho eyishumi kaMose. Now, Jesus doesn't say you need to keep the Ten Commandments, Akasho uJesu ukuthi gcina imithetho eyishumi, but he demonstrates very clearly that we don't turn against it either. Ukhombisa ngokusobala kodwa ukuthi asiyiphendukileni bese sithi siyikhahlela ngaphandle. We as Christians still use the law of Moses as our guide for life. Thina njengamaKristu sisasebenzisa wona lowa mthetho wanikezwa uMose ukuthi usikhombe ukuthi yini iphi indlela ekufanele siphile ngayo. For example, in verse 21, Mubheka Jesus says that Moses said, "Don't murder." Ngubheka nje uvesi number 21 uthi ngizwile kwabasendulo kuthiwa ungabulali, yilowo nalowo obulalayo uyakuba necala lokwahlulela. But in verse 22, Jesus says that hatred is as much prohibited for a Christian as murder. Kodwa uJesu verse number 22 uthi ukuzonda nje kukodwa akuvumelekile kuNkulunkulu kuyifanela nje ukuthi umbulele umuntu. What Jesus does here is he takes the law of Moses and uses it to teach us God's law. Into ayenzayo uJesu la uthatha wona umthetho kaMoses bese usikhombisa ukuthi uNkulunkulu yena uqobo lwakhe ufunani kithi. He uses the old temporary law of Moses to teach us the timeless law of God. Uthatha wona umthetho kaMoses owawuzodlula ukuthi asikhombise umthetho ongasoze wadlula kaNkulunkulu. It is true that we are not under the law of Moses. Qiniso impela ukuthi asikho ngaphansi komthetho kaMose. Our brother even read that from Ephesians chapter 2. Bese kufundiwe lokho kwabaseEfesu kwesibili. But that doesn't make us resistant to the law of Moses. Akusenzi lokho ukuthi sikhahlele noma umthetho kaNkulunkulu noma umthetho kaMose siwulahlele ngaphansi. Rather, as Jesus himself showed us, Kunokuthi senze lokho senza lokho uJesu asikhombisa kona ukuthi we are drawn to the law of Moses and then we aim to fulfill it. Sidonseleka kumthetho kaMose bese sifune futhi ukuthi ugcwaliseke. The aim of the Christian is not resist the law, but fulfill the law. UmKristu into afuna ukuthi yenzeke hayi ukuthi akhahlele ngaphandle, ufuna ukuthi ugcwaliseke umthetho. Now, this is where your study of God's law compared to Moses' law becomes fascinating. Yilana eqala khona ukuthi kube kukuthokozise noma kukujabulise uma ubona lezi zinto zombili zihlanganiswa. Let me take you very quickly through some verses regarding how Christians fulfill God's law. Awuthi ngikhombise emavesini ambalwa ukuthi amaKristu awugcwalisa kanjani umthetho kaNkulunkulu. Now, first, some history before we turn to the pages. Asike sikhulume nje ngomlando singakafundi. This timeless law of God was true for Abraham, Lot, and Joseph, and all the believers who lived before Moses. Lo mthetho kaNkulunkulu ongaguquki kulokhu uyiqiniso nje kusukela ekuqaleni kuAbraham kuya kuJakobe kuya kubo bonke abantu esibabonayo kwiTestamente elidala. The law of God was then customized for Israel in the law of Moses. Umthetho kaNkulunkulu waseke wenziwa kwaba usiko lakaIsrayeli. And when all the people of Israel were taken out of the promised land, people like Daniel and Ezekiel, then God's timeless law still applied. Ngisho nangesikhathi ke abantu bakaNkulunkulu laba behlala kaIsrayeli bekhishwa kwaIsrayeli, umthetho kaNkulunkulu awuyekanga ukusebenza, waqhubeka. Then, when Jesus came to the earth, Wathi kuJesu masefika emhlabeni, then he had a discussion with the experts of Moses' law and he used that to draw them to the timeless law of God once again. Wahlangana nabo-ke abantu ababezingcweti zawo umthetho kaMose, wase bakhombisa ukuthi lo mthetho abanawo bakhombisa kanjani umthetho ongunaphakade kaNkulunkulu. Then, after Jesus in the New Testament time, Emva kwalokho-ke kusisikhathi seTestamente elisha, the New Testament apostles and prophets repeatedly wrote down God's law for us to fulfill. Abapostoli ababekhona baqhubeka belokhu bebhala njalo umthetho kaNkulunkulu. And they took again God's timeless law Bathatha umthetho kaNkulunkulu ongasoze waguquka and customized it for Christian living in the church. Base bawenza waba wulo usiko lokuthi abantu bakaNkulunkulu noma amaKristu azophila kanjani. Commandments like go to church, serve one another, love one another, don't return evil for evil, and things like that. Imithetho esho ukuthi hlanganela phela nabazalwane, thanda umzalwane wakho, nazo zonke izinto nje esiy'tholayo ey'khulunywa ebandleni ngqo. But in all those specific laws for the church, Kuzo zonke lezo zinto ezakhulunywa ebandleni ngqo, the apostles never neglected to point us to the fulfillment of God's law, God's timeless law. Abazange nje abapostoli benze iphutha lokuthi bangasikhombisi ukuthi umthetho wonke esinawo ebandleni usikhombisa umthetho ongasoze waguquka kaNkulunkulu. So let me show it to you now. Let's start with Jesus' own teaching. Ake ngimkhombise nje, siqale ngayo uJesu uqobo lwakhe ukuthi ufundisani. In Luke chapter 10, Jesus asks an Old Testament law expert a question about the law of Moses. KuLuka chapter number 10 uJesu ubuza ngozona iy'ngcweti noma ezazimthetho zakhona ka-Israyeli ukuthi zazini umthetho kaNkulunkulu. Luke 10, verse 26 to 28. Buka-ke lapha ngoba kuLuka chapter number 10 verse 26 kuya ku-26, ku-26 kuya ku-28. Wathi kubo, "Kulotshweni emthethweni, ufunda kanjani?" Saphendula sathi, "Woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho nangawo wonke amandla akho nangayo yonke ingqondo yakho nanomakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena." Wayesethi kuso, "Uphendule kahle. Yenza lokho uza kuphila." This law expert understood the right way of interpreting the law of Moses. Le ngcweti yomthetho yazi kahle ukuthi umthetho kaNkulunkulu uhumusha kanjani. The law of Moses had 10 commandments, Umthetho kaMose wanemiyalo eyi-10. but the law of Moses pointed to God's timeless law, which had only two commandments. Kodwa umthetho kaMose onemiyalo eyi-10 wawukhomba umthetho kaNkulunkulu ongunaphakade onemiyalo nje emibili. And so Jesus says, "You answered correctly. Do this and you will live." Uthi kuJesu, "Uphendule kahle impela-ke, yenza lokhu uzophila." Jesus himself gave that answer later in Matthew chapter 22 and Mark chapter 12. UJesu uqobo lwakhe futhi ukunikeza impendulo efanayo futhi uma ufunda kuMarko. There Jesus said, "You shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind." Uthi lapho thanda uNkulunkulu ngayo yonke ingqondo yakho, ngawo wonke amandla akho nangako konke okukuwe. This is the great and first commandment. Umthetho wokuqala lo omkhulu. And the second is like it. Umthetho wesibili ufana nawo. You shall love your neighbor as yourself. Thanda umakhelwane njengoba uyithanda. And then Jesus said, "On these two commandments depend all the law and the prophets." Uthi-ke kule mithetho emibili engikunika yona, yonke imithetho yabaprofethi esiyibonayo ilokhu ihleli nje kulezo zinto zombili. The Ten Commandments were a helpful summary of Moses' law for the people of Israel. Le mithetho eyishumi ekade nje ikufinqa imithetho kaNkulunkulu ayinikezile u-Israyeli. But it is these two commandments that not only summarize the Ten Commandments, Kodwa le mithetho emibili yona ayigcine ngokuthi ifinqe imithetho eyishumi, But also formed the foundation on which ministry and faithful living of all believers throughout the ages have obeyed. Kodwa futhi yakhe isisekelo sokuthi bonke abantu abake baphila ngaphansi komthetho kaNkulunkulu bangaphila kanjani. Turn to Romans chapter 13. KwabaseRoma isahluko seshumi nantathu. In Romans, after sharing the gospel of God's righteousness with the people, Paul writes this in Romans 13, verse 8 to 10. UPawulu emva kokuthi sebakhombisile ukuthi uNkulunkulu mkhulu kangakanani babhala lamazwi ku-chapter number 13. It's, 13 verse 13, verse 8 to 10. 13 verse 8 kuya ku-10. Ningabi nacala lani nakuba kuphela nakubani kuphela elokuthandana, ngokuba othanda omunye ugcwalisile umthetho. Ngokuba lokhu ukuthi ungaphingi, ungabulali, ungebi, ungafisi noma ukhona omunye umyalelo uyahlanganiswa kuleli zwi elithi wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. How do you fulfill God's law? Ugcwalisa kanjani umthetho kaNkulunkulu? You love your neighbor as yourself. Uthanda umakhelwane njengoba uzithanda wena. You obey the commandments. Uyawugcina umyalo. Or how about the book of Galatians? Ake sibheke abaseGalathiya nje bona. Certainly, the book of Galatians is famous for saying that no works have any place in our salvation. Incwadi yaseGalathiya idumile nokuthi lokhu ishilo ukuthi akekho umuntu oyisindisa ngomsebenzi. It is one of those strong pillars in Scripture saying salvation is not by works but by grace. Enye yezincwadi lena ezimisa kahle nje impela ziqondisa ukuthi insindiso ayizi ngemisebenzi kodwa iza ngomusa. And yet, in all those verses against the law of Moses, Noma kunjalo wonke lamavesi akhuluma emthethweni kaMoses ukuthi lo mthetho lo usudlulelwe isikhathi. We read in Galatians that Christians uphold a strong commitment to the law of God. Sifunda khona futhi kwabaseGalathiya ukuthi umKristu ubambisisa umthetho kaNkulunkulu ngendlela eyisimanga. Galatians chapter 5, verse 14. Mufunda isahluko nje sesi-5 uvesi 14 wakhona uthi ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini elinye lokuthi wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. The whole law is fulfilled in one commandment: you shall love your neighbor as yourself. Umthetho wonke ugcwalisiwe nje ukuthi uthande umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Again, in Galatians chapter 6, verse 2. KwabaseGalathiya isahluko sesithupha ivesi lesibili lithi thwalisanani imithwalo yenu nigcwalise kanjalo umthetho kaKristu. Bear one another's burdens. Remember, that's from 1 Corinthians 13. Love bears all things. Uyakhumbula ukuthi uke wakusho lokho kwabaseKorinte bokuqala chapter number 13 wathi uthando lusibekelela zonke izono. So already we have an Old Testament expert in the time of Jesus agreeing that you fulfill the law with two commandments. Kukhona isazi umthetho esikhona esivumayo naso ukuthi uzogcwalisa umthetho kaNkulunkulu zimbili nje izinto okufanele uzenze. Then Jesus himself singled out love God and love neighbor as the exclusive summary of God's law. NoJesu uqobo lwakhe naye uthi zimbili nje izinto. Thanda uNkulunkulu, thanda umakhelwane wakho. Yizona izinto ezifinqa umthetho kaNkulunkulu lo. And then Paul, both in his presentation of the gospel in Romans and in his defense of the gospel in Galatians, uPaul nawo ubhala endaweni ezimbili kwabaseRoma nabaseGalatia into efanayo. He affirms that Christians are not against the law, Uyavuma ukuthi amaKristu awaphikisani nhlobo nomthetho. But we are to fulfill the law with the two primary commandments. Sifanele kodwa ukuthi siwugcine umthetho kaNkulunkulu ukuthi sigcine le mithetho emibili ekuyiyona isisekelo. He focuses on the human commandment, love your neighbor, but we know from Jesus that we have to love God as well. Uvele nje uqonda ngqo ukuthi thanda umakhelwane wakho kodwa siyazi ukuthi lokho kukhombisa ngqo ukuthi awukwazi ukuthanda umakhelwane wakho ungamthandanga uNkulunkulu. Turn to James chapter 2 to see a wonderful conclusion on this topic. KaJakobe wesahluko sesibili uzobona ukuthi uyivala kamnandi kanjani umbhalo. How do we fulfill God's law as Christians? Ugcwalisa kanjani umthetho kaNkulunkulu njengamaKristu? James chapter 2, verse 8. KaJakobe chapter number 2 isahluko indimana ka-8. Kepha uma nigcina umthetho wobukhosi ngokombhalo ukuthi wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena nenza kahle. There's the commandment for Christians. You need to love your neighbor as yourself. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. We do well when we keep God's commands. Uma senza lokho noma sigcina imiyalo kaNkulunkulu senza kahle impela. An antinomian is not doing well. Umphiki mthetho yena akenzi kahle. If you resist God's law, Uma uphika umthetho kaNkulunkulu, the timeless law of love your neighbor as yourself, with all the customations of that for us in the church time, umthetho kaNkulunkulu ongunaphakade othi thanda umakhelwane wakho, ulokhu ushilo njalo ebandleni, wasenza sanikezwa sathola usiko olusha. If you resist that, you are not doing well. Uma nje uke wakulahla lokho noma wakukhahlela ngaphandle, awenzi kahle. But if you fulfill God's royal sovereign commandment to love your neighbor as yourself, Uma ugcina umthetho kaNkulunkulu omkhulu kangaka ukuthi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena, only then are you doing well in your Christian walk. Yilapho kuphela la wenza kahle khona njengomKristu. So, to sum it up with a grand affirmation regarding Christians and our relationship to God's law, Mangase nje kuthiwa sikhuluma ngokukhulu kakhulu esingasho siyakuvuma mayelana nobudlelwano bomKristu nomthetho kaNkulunkulu, we can say Christians have a fulfillment commitment to God's law. Singasho sithi umKristu uzenzile ukuthi angene nje ekutheni awugcine umthetho kaNkulunkulu, uzinikile wanikela ngoqobo lwakhe ukuthi awugcine, Not a resistant commitment. Hhayi ukuthi awukhahlele ngaphandle umthetho kaNkulunkulu. Next, we come to the issue of freedom that the antinomians promote. Asibuyele ke sizokhuluma ngenkululeko le abantu abaphika umthetho abathanda ukukhuluma ngayo. Antinomians are libertarians. Abantu abathanda umthetho ke ba abantu nje abayikhululekele benza noma yini. They boast of freedom from all laws, Balokho nje beyikhukhumeza ngokuthi bona bakhululekile kuyo yonke imithetho. But their freedom is false. It is not biblical freedom. Kodwa inkululeko yabo ingamanga, ayihambisani nokusho kwezwi. Instead, biblically, we understand that freedom comes from keeping the law. Thina siyazi ukuthi ukukhululeka kuqhamuka ngako ukugcina umthetho. It was the nation of Israel with the law of Moses who were free to live and prosper in the promised land. Kwakuyisizwe sika-Israyeli esasikade silandela imithetho kaNkulunkulu esasikaze sinayo inkululeko yokuthi siphile kahle ezweni esasilinikiwe. They were enslaved to Egyptian law and custom. Bake babanjwa umthetho waseGibhithe. But through the law of Moses experienced freedom. Kodwa kwathi makufika umthetho kaMoses bakhululeka. Remember, the law of Moses even had a commandment to rest every 7 days. Ukhumbule futhi ukuthi umthetho kaMose wakade unomyalo othi ngosuku lwesi-7 phumula. That's freedom, that's privilege. Ukukhululeka lokho. Once in the promised land, it was the law of Moses guiding them to a successful life. Sebefikile ezweni lesethembiso kwakuwumthetho kaMose obatshela ukuthi bazophila kanjani ukuze baphile kahle. All the nations around them were enslaved to false gods, but Israel, through the law of Moses, had freedom to worship the true God. Zonke ezinye izizwe ezazikade ziseduze kwa-Israyeli zaziboshelwe ekuthweni zikhonze onkulunkulwana nje engasibo onkulunkulu, kodwa u-Israyeli yena wayekhululekile enikeziwe umthetho kaMose ukuze akwazi ukukhululeka akhonze uNkulunkulu weqiniso. They had freedom to rest every seventh day, every seventh year, and every 50th year. Babe nelungelo lokuthi bakwazi ukuphumula ngosuku lwesi-7, ngonyaka wesi-7 nangonyaka wesi-50. It's only when they resisted God's law that they went into captivity again. Babethi mabeqala umthetho kaNkulunkulu bewukhahlela ngaphandle bewuziba bese bahambe futhi bayoboshwa ezweni thizeni. Obeying God's law brings liberty. Ukulalela noma ukuthobela umthetho kaNkulunkulu kuletha inkululeko. The book of James again picks up on that benefit of obeying God's law. EkaJakobe-ke naye idonsa lapho ekutheni ukuphi ukukhululeka okutholayo ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. Now, in James chapter 2, God reveals to us that faith without works is dead. Kusahluko sesibili uyasivezela uJakobe ukuthi ukukholwa okungenayo imisebenzi kuyifele lokukholwa. But already in chapter 1, God corrects our thinking regarding his commandments. Kodwa kwisahluko sokuqala uNkulunkulu ufuna ukuthi asikhombise ukuthi kufuneka siwubheke kanjani umthetho wakhe, asilungise nalapho sibheda khona. Look at James chapter 1, verse 22 and verse 25. Uma ufunda u-22 nje no-25 kwayisahluko sokuqala, uthi 22, yibani ngabalenzayo izwi, ningabi ngabalizwayo kuphela nizikhohlise. 25 uma ufunda yena weqa nje uthi kepha obukisisa emthethweni ophelele wenkululeko nohlala kuwo engesiyo ozwayo nje akhohlwe kodwa engowenzayo asebenze, lo uza kuba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe. Do you see the description of God's law in that verse? In verse 25? Uyabona ukuthi umthetho esonweni. They believed that God will overlook all their worldliness and just welcome them into heaven for doing what they thought was right. Bacabanga ukuthi uNkulunkulu uzovele angababuki nhlobo nje zonke izinto abazenzile bese abamukele ezulwini lakhe kanjalo nje. Not realizing that their worldliness proves they've never ever met the thrice holy God. Kanti abazi ukuthi indlela abaphile ngayo nokuhamba ngabo ezweni kukhombisa kona ukuthi abakazi nje bamazi uNkulunkulu ongcwele ngcwele ngcwele. Repeatedly in the book of Hebrews, we are warned of professing to be Christian but still continuing in disobedience. Silokho nesikhunjuziwe encwadini yamaHebheru ukuthi umuphi umphumela ophumayo ekutheni umuntu alibize ngomKristu kodwa engawugcini umthetho kaNkulunkulu. Turn to the book of Hebrews again. Hebrews chapter 3. Asike siphindele kuwamaHebheru nje sifunde isahluko sesithathu. Hebrews chapter 3, verse 12 and 13. Uma ufunda uverse 12 no-13 wakhona uthi xwayani bazalwane ukuba nakoyedwa kini kungabikho nhliziyo embi engakholwayo emhlubukisa uNkulunkulu ophilayo kepha yalanani imihla ngemihla kusathiwa namuhla ukuze kungabikho kini owenziwa lukhuni ngokukhohlisa kwesono. Christians are careful not to be hardened by the deceitfulness of sin. AmaKristu ayazisiza nokuthi enze sure ukuthi awagcini ehuheka isono. Christians exhort one another not to continue in sin. Bayaqinisana amaKristu ukuthi ungaqhubeki esonweni. We are to warn one another not to listen to the deception of those saying sin is okay. Siyaxwayisana ukuthi singabalaleli abantu abathi isono asinankinga. In chapter 4, the author of Hebrew reminds us of the beautiful rest that awaits the people of God. Ku-chapter 4 umbhalo wamaHebheru uyasikhumbuza ukuthi kunokuphumula okuzayo kulabo abakholwayo. But the author is a pastor and he's concerned that some of the people in the church will never get to that rest. Kodwa lo mbhalo wamaHebheru ubukeka ngathi umfundisi ngoba indlela abhala ngayo unako lokhu ukuthi u-concerned khona abantu abangeke baze bafike nhlobo kuloko kuphumula. And so he warns them in Hebrews 4, verse 11. So uyabaxwayisa-ke kwisahluko kuvesi number 11 waHebrews 4. Uthi ngakho-ke masikhuthalele ukungena kuloko kuphumula ukuze kungawi muntu ngaleso siboniso sokungalaleli. You see, it's possible to believe all the right things about salvation, but still not receive the blessed rest at the end of life. Kuyenzeka ukuthi uzwe yonke into ekhulunywa ngobuKristu kodwa ekugcineni kosuku uthole ukuthi awuzufika ekuphumuleni kwangonaphakade. The one thing that will disqualify many from entering heaven is disobedience. Into eyodwa nje ezokwenza ukuthi abantu bagcine bengafikanga kuloko kuphumula ukungalaleli nokungathobeli uNkulunkulu. Anything, therefore, that promotes disobedience is not Christian. Yonke le into eyenza ukuthi umuntu athande ukuthi angathobeli noma angalaleli uNkulunkulu leyonto ayiqhamuki kuNkulunkulu. The grace that saves is also the grace that will make you obey. Lowo musa lokusindisayo wona futhi oyokwenza ukuthi ulalele. Instead, we find in Hebrews chapter 10 a great exhortation to Christians on the right approach to Christian living. Uchapter number 10 wabo baseHebheru usikhombisa kabanzi ukuthi iyona yiphi indlela umuntu okufanele aphile ngayo. But again, because he is a pastor, he adds a warning because he cares for the people. Kodwa nakhona ngoba vele lo muntu obhale lana ungumfundisi webandla ubanikeza isexwayiso ngoba uyabathanda labantu ababhalelayo. Hebrews chapter 10, verse 23 to 27. Uma ufunda u-23 kwa-chapter 10 kuya ku-27 uthi masibambisise isivumo sethemba lethu singaxeki ngokuba ukholekile lowo owethembisayo. Masiqaphelane ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle. Singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselane ikakhulu njengokuba nibona usuku lusondela. Ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukele ukwazi kweqiniso, akusekho umnikelo ngezono, kepha kuphela ukulindela ukwesabekayo okwahlulelwa nomlilo oshisayo ozakuqeda abaphiki inkani. The knowledge of truth becomes a confession that we hold on to. Uma sike sazi iqiniso sibambelela kulo bese sikhulume ngalo. As Christians, we spend much energy at our weekly meetings to encourage one another to good works. Njalo ngesonto siyahlangana sizokhuluma ukuthi singenza kanjani ukuthi sithokozise uNkulunkulu. To fulfill God's law and loving our neighbor as ourselves. Sigcwalise umthetho kaNkulunkulu ukuze sithande omakhelwane bethu njengoba sizithanda thina. To do the works of ministry God calls us to individually. Senze umsebenzi wobuKristu noma umsebenzi wayo inkonzo uNkulunkulu asibizele kuwo. And we take sin seriously. Sithatha isono njengento uNkulunkulu ayibona inkulu. It is only the apostates and enemies of the faith who will acknowledge the truth of the gospel and still think they can live as they please. Yilabo abayizondayo inkolo nalabo abafike bayithatha bese bayiyeka futhi abathatha lesi stand sokuthi bawuphike umthetho kaNkulunkulu. And then you get to Hebrews chapter 11. KumaHebheru chapter number 11. And in chapter 11, we have all the heroes of faith, and not one of them was antinomian. Sivezelwa wonke amaqhawe enkolo kodwa akukho ngisho nengade yayaphika umthetho kuwona. All the great heroes of faith are also great heroes of obedience. Wonke amaqhawe okukholwa futhi angamaqhawe okuthi amthobele nomlalele uNkulunkulu. Verse 4, by faith Abel obeyed and offered the right sacrifice. Verse number 4 kuthiwa u-Abele wanikela uNkulunkulu ngomhlabelo ngokukholwa omuhle kunoKhayini. Verse 7, by faith Noah obeyed and built the ark that saved them all. Kuverse 7 ngokukholwa uNowa uxwayise ngezinto ezingakabonwa esaba uNkulunkulu wakhe umkhumbi wasindisa indlu yakhe. Verse 8, by faith Abraham obeyed. Kuverse number 8 ngokukholwa uAbraham walalela. Again, verse 17, by faith Abraham obeyed the call to sacrifice Isaac. Kuverse 17 ngokukholwa uAbraham evivinywa wanikela ngoIsaka. In verse 24 and 25, you have Moses who would rather obey God and associate himself with slaves than enjoy the fleeting pleasures of sin. Kuverse 24 sithola uMose owakhetha ukuthi ahambe ayohlushwa kunye nesizwe sakwa-Israyeli kunokuthi ahlale ajabulele isono saseGibhithe. Verse 25, choosing rather to be mistreated with the people of God than to enjoy the fleeting pleasures of sin. 25 kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokuba athokoze isikhashana esonweni. Verse 28, by faith Moses obeyed the commandments of the Passover. Kuverse 28 ngokholo wamisa iphasika nokufafaza ngegazi ukuze umbhubhisi angathinti izibulo kubo. Verse 29, by faith Israel entered the Red Sea. Kuverse 29 ngokukholwa badabula ulwandle olubomvu. Verse 30, by faith Israel encircled Jericho. Kuverse 30 ngokukholwa izingane zaseJeriko zawa sezizungezile izinsuku ezisikhombisa. Verse 31, by faith Rahab, she wasn't even an Israelite, obeyed by treating the spies with neighborly love. Kuverse 31 uRahab owayengayena ngisho umuntu wakwa-Israyeli akabhubhanga kanye nabangalaleli ngenxa yokuthi wamukela izinhloli ngokuthula. None of our heroes in the faith are antinomian. Bonke abantu abangamaqhawe babaliwe la, akekho noyedwa ongumzondi noma ophikisayo umthetho. According to Revelation, none of them have their names written in the book of life. Ku-Revelation bonke abantu abawuphikayo umthetho ababhaliwe encwadini yokuphila. To the contrary, Romans 13 verse 14 says, Mawuthi siphambanisa lokho Romans 14 verse 28 uthi 13 verse 14 says, put on the Lord Jesus Christ uthi mbatha uKristu and make no provision for the flesh. Ungavumeli inyama. Putting this all together then, we as Christians have another affirmation regarding Christians and God's law. Manje sihlanganise konke lokhu khona enye into singavumelana nayo mayelana noKristu, mayelana nomKristu nobudlelwane nabo nomthetho kaNkulunkulu. Christians love obedience more than worldliness. AmaKristu ayathanda ukulalela nokuthobela uNkulunkulu kunokuthanda umhlaba nezinto zawo. Now, so far we discovered 5 affirmations regarding Christians and the law. So zisihlanu izinto esesiyitholile esivumelana nazo mayelana nomKristu nobudlelwane nabo nomthetho. Christians have a higher view of God's law, not a lower view. AmaKristu akubona umthetho kaNkulunkulu omkhulu, awubuki umncane. Christians have an intimate knowledge of God's law, not a distant resistance to God's law. AmaKristu ayawuthanda umthetho kaNkulunkulu ngale ndlela yokuthi ayawusondeza kuwo, awawukhahleli ngaphandle bese aqhelelane nawo. Christians have a fulfillment commitment to God's law, not a resistant commitment to God's law. AmaKristu ayathanda ukuthi awubone ugcwalisa umthetho kaNkulunkulu kunokuthi awukhahlele noma uzonde. Christians believe that freedom comes from the law, not apart from the law. AmaKristu ayakholwa ukuthi inkululeko iqhamuka ngawo umthetho, hayi ngaphandle kwawo umthetho. And as Christians, we love obedience more than we love worldliness. NjengamaKristu uyathanda ukuthi silalele sithobele uNkulunkulu nokuthi sithande umhlaba nezinto zawo. And these were just the simple, clear verses in the Bible. We didn't even get to Romans chapter 6. Amavesi nje lawa ayicacele bha, asikafiki ngisho kuRomans chapter number 6. So listen as I read in closing to the two verses in Romans 6 that echo our own hearts. Ngizwake ngifunde la mavesi kwabaseRoma 6 ekuyiwona le ngicabanga ukuthi avele angene ey'nhliziyweni zethu asikhombise ukuthi sikholwa into ekuyiyo masikholwa lokho. We need to leave here today with the same attitude towards antinomianism that the Apostle Paul had. Funa namhlanje sihambe sinalobudlelwane ayenabo uPawuli nalabantu ababekade bengawuthandi umthetho noma bewukhahlela ngaphandle. Romans 6, verse 1 and 2. What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may increase? Certainly not. Uverse number 1 to verse number 2 wa uRomans 6 uthi ngakho siyakuthini na? Sihlale esonweni ukuze kuvame umusa na? Qha nakanye. Romans 6, verse 15 to 18. What then? Shall we sin because we are not under the law but under grace? Certainly not. Uverse number 15 futhi uthi kunjani pho na? Siyakona ukuba singephansi komthetho kodwa phansi komusa na? Qha nakanye. Let me pray. Ake sikhuleke. Our Heavenly Father, we do thank you for your word. We thank you for your law. We thank you for the law of Moses in all its details so we can see your glorious perfections. We thank you that you gave us a law, customized law for life in church. Lord, help us obey. Help us fear you, not fear those around us who want to do as they please. Lord, help us stand firm in the faith, hold fast our confession, and not waver. Lord, keep us from disobedience, convict us of sin, and make us walk in holiness. To the glory of Jesus Christ, your Son.